Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Owezemidlalo uxwayise abalandeli. I-FOSKOR iwuhlomela umlilo oseRichards Bay kanti bahlalela uvalweni kwamashu. Ungqongqoshe umnyango wezemidlalo kuleli uzizi kodwa uthi bazojeza kanzima abalandeli abazokwenza udlame kowamanqamo eMTN 8 kusasa ukodwa uveza ukuthi sekuyisikhathi sokuba inhlangano yebhola kuleli isafa yethule ubuchwepheshe besimanje manje obizwa ngeVAR kuyo yonke imidlalo ngendlela ke yokuqinisekisa ukuthi onompempe bathatha izinqumo eziyizo. Usho kanje ekhuluma ke esidlweni sasekuseni ebehlanganisa amaqembu okulindeleke ukuthi aqhuthana amazenze emqhudelwaneni weMTN 8 kusasa eMoses Mabhida. Kuxwayiswe abalandeli ngokuhluthulelwa izinhliziyo ngenxa yemphumela engabathokozisi uma kudlala amaqembu abo ebhola likanobhutshuzwayo. Lokhu kuvele ngesikhathi kubanjwe isidlo sasekuseni ukulungiselela umdlalo wamanqamo omkhulukazi womqhudelwano iMTN 8. Ungqongqoshe wezemidlalo kuleli uthi ke akafuni nokuyikhuluma eyabalandeli abadubela eklaseleni abaqeqeshi abanye baze balimaze nengqalazinda ezinkulu lasezemidlalo. Izigameko ezinjena samkelekile asifuna ukuthi sikhulume ngazo ngoba kufuneka izenzeke. So sikhuluma nama coach, sikhuluma nama clubs ukuthi beyibona abakhuza abalandeli ukuthi kungenzeki nokwenzeka lokho. Asifuna ukucabanga ukuthi kwenzeke. You can't have two teams as winner, kuzowina one. So abalandeli siyacela basiphathe kahle. Kunezinto ezenzekile ezingiphathanga kahle. Amanye ama teams ngeke ngibabize ngegama. Abalandeli babhidliza istadium, bashaya ama coach, akwenziwa lokho. Ngoba kufuneka wazi ukuthi uzoluza namuhla, uzowina namuhla, ngakusasa isimo singashintsha. Bamosha nje igama lebhola because ibhola is about peace. Sport seqolo. Sesiyacela ke ukuthi kusasa abalandeli bamaqembu amabili nabanye ngoba ungathola ukuthi bayenza nabanye amaqembu baziphathe kahle kusasa eMoses Mabhida. I think sekufikela kwisikhathi ukuthi manje isafa introduce iVAR ukusiza coach ukusiza abo referee ngoba izinye izinqumo nje mngizwile umnqethi ukuthi kuneyinqumo nje ubona ukuthi cha lento le nayo iyayinikeza umsindo nje nentukuthelo nje kubalandeli ngoba babona isinqumo esithathwe ngureferee isikhathi ke manje ukuthi ba-introduce iVAR. Ukodwa usho kanjena nje kuzokhumbuleka ukuthi njengoba kubhekena amaqembu kuyiMamelodi Sundowns kanye neOrlando Pirates kusuke umsindo kukhaloke ngezinqumo zonompempe ezingagculisi abalandeli kuqopheke umlando ngesikhathi amathikithi alomqhudelwano edayisa ubuthaphuthaphu aphela ngemva kwamahora amathathu nje vokuvulwe ukuba adayise. iPirates iphawule kanje umdlalo wePirates neSundowns uhlale unzima njalo yenza kahle ke sikufihle lokho kodwa ke iPirates iqembu elikhulu siyanyuka siyaphezulu kuwo omunye wemgomo yethu ukuthi sizama ukunqoba kusasa ngisifiso sami ukuthi ozonqoba uyedwa ngiyathemba ukuthi kuzoba i-team yethu iBhakaniya. Ngicela nje kube nokubekezelelana umdlalo ube muhle abaphathi bomdlalo bawuphathe kahle kungabe nezikhalo athi nalo onganqobanga abe nokweneliseka siyazi ukuthi siyemidlalweni kukabili unganqoba noma unganqobi. Ngicela nje ukuthi abalandeli bethu baphume ngobuningi bazosupport iqembu elikhulu kwicontinent bazosinika amandla abafana bazilungiselele ngiyathemba ukuthi sonqoba kusasa. Kanti ke omunye wabaqeqeshi beSundowns uvikele onompempe kulandela ukugxekwa kwezinqumo zabo abazenzayo muva nje. No man, it's just unfortunate that when decisions favor you, everybody pretends as if they have not seen that decisions sometimes do not favor you. Because if I were to bring incidences of decisions that do not favor us, you will be surprised. But in football, we must accept that sometimes referees make mistakes. And so when they don't benefit you, obviously you will be disgruntled. But when they favor you, you must always appreciate that at least the courts of football have supported you at that point in time. But the truth of the matter is, referees are bound to make mistakes. That is why we have to bring VAR and make sure that we minimize the mistakes. Ulindeleke ukuba ezokuvakasha esifundazweni zihlomule kakhulu ungawo lomqhudelwano ozobanjwa ngempela sonto. Kufika abantu abawu-54,000 esifundazweni mase kwenzeka imali ewu-10.7 million contribute up to 21 million kwi-GDP. Siyajabula sisifundazwe saKwaZulu-Natal ngoba ilethe into eziningi. So we are morally obligated to take care of this team who will be spending isikhathi la KwaZulu-Natal. Ezokuphepha zizobe ziqinisiwe. Izindaba zenziwa E-Kzn TV kubi kuntomkhona mvubu ngisithikweni.
Isikhulu senkampani ekhiqiza umanyolo i-Fosco eRichards Bay neumakhelwane nenkampani eshayo i-NCT Woodship Mill uJames Marotoba uthi bami ngomumo ukubhekana nomlilo ongaqubuka njengoba kushaya inkampani ewumakhelwane. uMarotoba uthi nakuba kuqhubeka nokusebenza kodwa ke amanye amakhemikhali akhanda umanyolo basakumisile ukwasebenzisa. Le nkampani ithi angeke izikwazi ukumisa nse wonke umsebenzi njengoba ke abalimi bewulindile umanyolo kwazise sekuzoba isikhathi sokutshala. Sekuphele izinsuku ezisikhombisa kuqubuke umlilo enkampanini eGayizi Ngoto i-NCT Woodship Mill eRichards Bay. Lokhu kushiya izinkampani ezingomakhelwane zisovalweni okuyi-TWK kanye neFosco. Isikhulu sakwaFosco uJames Marotoba uthi bamngomumo ukubhekana nomlilo njengoba sebeqinisekisile ukuthi zonke izinsiza kusebenza zokulisana nomlilo zisesimeni esikahle. As FOSKOR lokho sikwenza manje since the fire broke out on Saturday, enze sure ukuthi drop the levels of ammonia, firstly as a first risk mitigation strategy, and futhi ne-sulfur ekhona sitini siyayehlisa ukuthi sisebenze ama levels that we can control should the fire break out. But over and above that, kunamanye mitigation strategies. We have tested the levels of pressure within fire hydrants. We check ukuthi should fire break out, will we have sufficient water to deal with the fire? And also we have tested a deluge system lapha ku ammonia ukuthi le system sisebenza kahle so that singa dilute the levels of ammonia that would come out if we have on site. And also ama sprinklers on site. Futhi sinema proto team and firefighting team on site. Sicele labasebenze ukuthi basebenze ama shift to monitor the situation on a daily basis. Lesi sikhulu sithi bayaqhubeka nokusebenza ngaphansi kwesolokhozi kodwa ukusetshenziswa kwamanye amakhemikhali akhanda umanyolo basakumisile. Le nkampani ithi angeke ikwazi ukumisa ukusebenza kwazisa abalimi bawubhekile umanyolo. That stockpile is protected, and as long as it's protected, but obviously cautiously. Njengasikhuluma manje asset production process yaqhubeka. However, we have stopped the fertilizer production because fertilizer production sebenzisa ammonia, and since depletile the whole ammonia, so le planti mile manje. However, sizoqhubeka se-assess risk together with NCT. So at what point do we start the fertilizer production again? Importantly, fanele sitshele ababukeli ukuthi FOSKO produce manure, and manje is a planting season, and it's important that we provide fertilizer to the country. So we will take a risk-based approach to see at what point do we start operation. Ukuthi singamisa the planting season and the farmers banga shorty fertilizers as required for this period. Ukuzama ukugwema ukuthi kube nabantu abaningi enkampanini, abanye basebenzele emakhaya ukuze kungabi nabantu abaningi uma kwenzeka kuqubuka umlilo. Over and above that, sicela ukuthi labasebenzi bangasebenza from home. Basebenza from home for now, ukuthi control the number of people on site so that in case of possible evacuation, at least kunabantu labasaba control ukuthi baphuma kanjani lapha emsebenzini. Lo mlilo usaqhubeka nokusha kanti kubheka ukuthi uzuphele emva kwamaviki amathathu. Ezinabenze 8.I-FOSKOR TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Umphakathi oselokishini uMashe eThekwini uhlalele uvalweni kulandela ukwanda kwezigameko zokudubulana. Umbuso makhathini ongunobhala wohlakwa lezokuphepha komphakathi kulendawo uthi okwenza umphakathi ungazizwa uphephile uhlobo lezikhali ezisetshenziswayo uma kuqhutshwa lobugebengu. Ngakho ke bafisa amaphoyisa engezwe kulendawo. Umakhathini usho kanje kulandela isigameko sokudutshulwa kubulawa abasolwa ke ngokuthinteka ezigamekeni zokubanjwa inkunzi izimoto ezithwala imali ezibonakala ke zidlanga.
Kusale enkundleni izigelekeqe ezine ngesikhathi ke zidubulana namaphoyisa. Lezi gebengu zisolwa ke ngokubandakanyeka ezigamekweni zakamuva zokudutshulwa ke noma ke zokubamba inkunzi imoto ezithola imali ezenzeke khona ke esifundazweni kwaZulu-Natal. Kuzokhumbuleka ke ukuthi einsukwini ezintathu ezidlule kubeke nesigameko khona ke emgwaqeni umalandela, kanti ke nayizolo kusihlwa kubeke naso isigameko sokuqunyiswa kwemoto imali khona ke emgwaqeni uNandi Drive. Okukhulumela uhlaka lwezokuphepha okumphakathi khona la endaweni yakwaMashu uthi ke umphakathi usuhlalelwe uvalweni njengoba ke lezi gebengu zizichanasela kanti nezikhali ezitholakele ziyingozi kakhulu. Thina mhlambe njengomphakathi waMashu bese sihlalele kakhulu uvalweni ngoba izikhali ezisetshenzisiwe kuyacaca ukuthi akuzona izikhali ezincane nesijwayele thina. Indlela abayisebenzisayo noma abenze ngayo ikhombisa ukuthi abantu mhlambe ngisothi abaqeqeshiwe ngendlela abenza ngayo. Lokho kwenza ukuthi umphakathi uhlale uthuke kakhulu ukuthi kushuthi nabantu abayingozi kangaka emphakathini. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uJ Naker uchaza ke ukuthi ngesikhathi ke amaphoyisa okuhlanganisa ke inhlaka ezahlukene zabezokuphepha kanye namaphoyisa ngenkathi ke befika ke kuona umuzi okuyona ke le ndawo yakwaMashu nangenkathi ke bememezela ukuthi ke bayiwona amaphoyisa abasolwa ababuzanga baphendula ngenganono nokushiyeke amaphoyisa engenakho okunye angakwenza ngaphandle ke kokubuyisela nokholeleke ekutheni kusale enkundleni abalisa abane. When they got in, they were confronted by the suspects with gunfire. And I think that was where the mistake the suspects made was to try and shoot their way out. Fortunately for our police officers during the shootout, none of them were injured. All 4 suspects were fatally wounded. There were 4 firearms in the house, including 2 high caliber rifles, automatic rifles, and 2 pistols. There was a lot of explosives there. We had to actually call out our explosive unit to remove the explosives from the scene. They found a lot of other paraphernalia that the criminals, like remote jamming devices, etc. But there was a lot of number plates also in the house, in the vehicles. So you could see that they are changing the number plates of the vehicles all the time. And one of the police officers told me that one of the number plates that he saw there was used in another robbery a few months ago in KwaMashu. Lezi gameko zingezinye ke zezintathu ezenzekile einsukwini ezintathu ilandelana nokwenza ke ukuthi umphakathi khona ke lapha eThekwini uhlalele ovalweni. Yena ke okhulumela uhlaka lokuphepha komphakathi kuyona le ndawo yakwaMashu uthi ke inkinga enkulu ababhekene nayo kule ndawo ukuthi ke abantu abaningi nabenza ke zona lezi gameko bafika ke ngokuzoqasha nokwenza ke ukuthi ke kungaziwe ukuthi ke baqhamukaphi nanokuthi ke empilweni abayiphilayo. Uthi ke bayafisa unqonqosho amaphoyisa kuleli engeze abezokuphepha khona kule ndawo. Izolo kwenye ama section la kunabafana ade befuna ngamacala okubulala including ukubulawa kwephoyisa koZululand ade becashe khona la kaK isikhathi singaphezulu kwenyanga ezibili endaweni ethiwa imqasho. So uyabona ukuthi umphakathi uhlalele oluvalweni ongakanani ngoba usuku ungazi umuntu omqashisa isithuba nokuthi usebenzaphi nokuthi uphila ngani ususwenda asuka khona. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze futhi masibuye ezitolo. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye ezidukele amafini siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namuhla. Owezemidlalo uxwayise abalandeli. I-FOSKOR iwuhlomela umlilo oseRichards Bay kanti bahlalela uvalweni kwaMashu. Inkantolo yemantshi yaseNgwelezane silihlehisele umhlazi ngama-24 kuLwezi icala likaXolani Mthethwa wasentuthunga kwesakamthethwa osola ngokudubula bulala umngani wakhe uXolani Dlamini owabe emsola ngokuba nobudlelwane nonina. Umndeni kaMufi uthi ufuna ukubona umsolwa ebhadle ejele ngehluka senza ebulala uDlamini phambi kwabantwana bakhe. Kusayedlezela iphimbo kunamile eDlamini ongidade wabo kaXolani Dlamini owadutshulwa wabulawa esendlini yakhe ngoNdasa kulo nyaka. uDlamini kusolakala ukuthi ke wadutshulwa ngumngani wakhe uXolani Mthethwa emsola ngokuba ke nobudlelwane nomama wakhe. Udade wabo kaMufi uthi ke ufisa kungathathi isikhathi eside ukugwetshwa kaMthethwa njengoba ke lesi sigameko asenze emini ilanga libalele. Akufiki kahle kuthina akumnandi nje futhi ngoba lokho ehlehlile kodwa futhi
kuyazi ukuthi umulali wenzani ngoba phela lento ayifihlwanga wafika emini kabha phambi kwengane akaze ukuthi mhlambe ukuthi wacasha wafika emini wapaka imoto egcekeni wangena ngaphakathi wafike wadubula ubhuti wami manje mekwenzeka lento ukuthina akumnandi kodwa kuzwisa ubuhlungu sizubuhlungu ngoba siyabona ukuthi leli cala lokho elimile aqhubeki nomeli lokho ekuhlehlisa nto sifuna ukuthi egwetshwe thina into esifuna ukuthi egwetshwe. uDlamini uqhuba ngokuthi-ke uyafisa nokuthola uxhaso lwezokuthutha njengoba ke ebhekene nenkinga yokwelulekwa kwabantwana ngokwengqondo ngemuva ukuba-ke isigameko sokudutshulwa kukayise senzeka phambi kwabo bebuka. Uthi-ke uyehluleka ukuhambisa labantwana lapho bengasizakala khona ngokwakhe. Asinabazali, imini ngimdala ekhaya. Sibheke izingane zethu, sibheke zamfowethu ohambile, sibhekene sodwa imali azikho. Besicela ukuthi mawukuthi khona umuntu mhlambe ongizwayo ongaba mhlambe nothando lokuthi esixhase ngendaba ye-transport ekwazi ukusixhasa nosomabhizinisi mawukuthi khona umuntu ozwayo olalele ngiyacela ukuthi besiphe uxhaso ngoba besazama khona ukuthi bezame ukuthi bethole usizo ngoba abantu engikhulume nabo bathe abakwazi ukuthi behambelane emakhaya ngoba bengifuna ukuthi beye emakhaya ngoba esikoleni angithanda ukuthi beye esikoleni kunanezingane ezinye manje kungcono ubethwa bebezoze ekhaya manje angithi imali anginayo asinayo imali yokuthi kodwa bengithi ngisazozama ukuthi mengithola okuncane ongcono behambe uthola usizo ngoba manje akumnandi ingane uyabona ngisho kwezinye ingane uyabona inesandla iyashaya ziyashaya ubona ukuthi lengane ayisashayiswa ukuthi mhlambe lengane mhlambe iyonile kodwa isishayiswa nasho ukuthi inale engeke yona ngaphakathi. Leli cala lihlehlele umhlazi ngama-24 kuLwezi kulo nyaka kanti-ke uhlangothi lwakubo kaMsolwa kalithandanga ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni za-1KZN TV kube komqondisi Myeni ngesenkantolo kaMantshi eNgwelezane. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uhambele isikole samabanga aphansi iWoodland Primary School eMgungundlovu ukuyohlola umsebenzi wokulungiswa kwaso. uNkosi uthi lesikole sizoba ke esiqophelweni eliphezulu njengoba sizodla izindodla zemali ezilinganiselwa ngaphezulu ka42 million wamarandi. Uthi kungalindeleka ukwandiswa kwamagumbi okufundela kanye nokunye ke nje okuningi ongasibeka eqophelweni eliphezulu. Ungqongqoshe wezokuhlalisa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi isikole samabanga aphansi Woodlands Primary eMgungundlovu indala ngakho bisiphoqa ukuba ilungiswe. Okuyisikole esisakhayo esasakhiwe ngama-prefabs no-asbestos phezulu sisukela ngo-1972 ngokuzwa kwethu siwuhulumeni-ke wanamuhla sizoshintsha lesikole lesi sakhe isikole seyinsuku zanamuhla esizoba nazo zonke izinto. uNkosi uthi lesikole sizoba seqophelweni eliphezulu. Isikole kade kufundiswa khona kusukela sakha ngo-1972 la makhabhodi lana wabona lapha nokufulelwa ngo-asbestos. Kodwa ke manje sesifuna ukwakha-ke lesikole lesi esifanayo nezikole zabelungu esifanayo nezikole zanoma ubani ngisho ungasuka uye phesheya kwelwandle eMelika go-China go-Russia uyofica izikole-ke zakhiwe kanje. Kanti uthi ukulungiswa kwalesikole kuzodla izindola ezilinganiselwa ku42 million wamarandi. Mase siphelile sonke lesikole sizodla imali engekho ngaphansi ka42 million rand. Ngoba khona okunye ekade kukhuluma nje inhloko yomnyango ubaba uMajola ukuthi izofuneka ishintshwe ezinye izinto kusho ukuthi kulo 42 million ekade kufanele ukuthi udleke kulesikole usuzoba ngathi xaxa ngaphezulu ngoba khona okunye ucontractor okuzofuneka ukuthi akwenze nikukuphela kwasoke isikole contractor kenye inhloko yomnyango ekade imvalele ekhoneni imbuzo ukuthi lesikole kanti umthetho wakhona nizoyiqeda nini kakhulukazi le block engapha. Le block engapha kufanele ngoNovember ibisiphelile ngoba sifuna abantwana bethu mabebuya ngoJanuary enye ingxenye yeprimary ibisiza ngaphi senior primary yakhona neadministration njoba nani nibona nje ukuphela ke kwesikole siyoze siphele ngoSeptember ngonyaka ozayo. Kanti ubesegxeka labo abaphazamisa ukwakhiwa kwezikole. Kuthe mangabebona ukuthi abafowethu laba bama business forums baphazamisa umsebenzi wakhetha ukuthi afike azohlala nabo azobaqeqesha abachazele futhi ukuthi 30% utholakala kanjani enike isiphazamiseko bekukhona ngaphambilini
and akuphindanga kwaqhubeka kuze kube yimanje. Yingakho nje kuqhubeka kahle ukwakhiwa kwesikole. Into ke balekile kubafowethu laba bosomabhizinisi. Funeka bazi ukuthi kusemthethweni ukuthi bazo subcontractor. Kodwa kukho emthethweni ukuthi ufuna u30% wena uhamba uyoyihlalela ekhaya. Fanele wena u30% wakho uyawusebenzela. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngise-Woodlands eMgungundlovu. Uzwakalisa ukukhathazeka umphakathi waGward 1 ngaphansi kaMasipala Alfred Duma njengoba sekuphele izinyanga ubhekene nengwadla yokunganakekelwa kwendle. Ikhansela la kule ndawo Sithembiso Makhathini uthi kusebeke kaningana ephinde futhi ezama ukongqongqoza emahhovisi womkhandlu wesifunda uthukela kufanele nokuthela amanzi emhlane wedada okuyisona isizathu esenza ukuba banqume ukuyozilingisela ngokwabo kwezinye izindawo. Amakhansela ngaphansi kaMasipala Alfred Duma asekhale ngonganakekelwa kwendle emawadini abo. Ziningi inkinga sihlangabezana nazo ewadini kodwa nje ikakhulukazi exake kakhulu yiyo le yesiwa kanjalo namanzi. Eyesiwa ke isixakile cishe nani niyayibona njengamanje iyahamba phambi kwenu. Abantu abasakhona ukuthi baphume endlini zabo ngayo lesiwa. Seyareporta ke uthukela. Na umphakathi wayereporta kodwa abalungiseleki. Asazi ukuthi kahle kahle kufanele ukuthi sireportephi. Uphinde waveza ukuba usola inhlese yezepolitiki kuloko. Emva kokungena nje kwethu njengamakhansela ikhansela lika 2021 yaqala lenkinga kwanenkulumo ke ekhulumekayo endiza kuma Facebook WhatsApp ukuthi wena ovotele iqembu elithile ukusizakala ngeke usizakala. Sayibuka ke leyo nto sayithatha ngokuthi mhlamba abantu bayayikhulumela. Kodwa mase kwenzeka lezi zinto ezenzeka njengamanje iyasitshela lento ngokusobala ukuthi yinto vele ababevele beyihlosile. Kahle kahle into eyaqala ngo2021. Nginethimba nje ngisebenza nalo njengamanje elizamayo ukuthi lilekelele umphakathi. So leyo uyayibuka ukuthi isingaphezulu kwamandla ngoba njengoba kulekelelo ngiyaye ngikhiphe labo danare ukuthi bafowethu kunokuthi abantu bahlale baphila impilo nje. Ngiyacela ukuthi emholweni wami angeke ngenzama kona ukuze nikwazi ukuthi nilekelele abantu bakithi ngoba bawukhathalela umphakathi sokukhathalela umphakathi. Omunye amalungu omphakathi uzwakalisa ukukhathazeka njengoba bephila nabantwana abancane. Issue lesuwa isihlupha kakhulu umphakathi waseWard 1 under Alfred Duma. Iyasihlupha kakhulu lento ngoba manje isuwa ayikho healthy nje indlela zonke ngokomoya uphefumulayo nangamanzi esiwaphuzayo and izingane lana ziyadlala njengamanje ilanga liyashisa ingane ziyakwazi zizama ukuthola indawo ukuthi zisipolise isuku ikwenze kube difficult. Uyazama ukhansela ngendlela azama ngayo but siyabona ukuthi kune bridge enzima angakwazi ukuthi adlule kulo. So siyacela ukuthi bangenelele officials ngoba siyabona ukuthi kune deadlock la ikhona. Khona manjalo elinye lamakhansela libe ukuba lokhu kuyinto ababhekene nayo ilokishi lonke lasezakheni. Inkinga nje impela esibhekane nayo inkinga le yama-sewer blockages. Asihlasele kakhulu. Bayareporta umphakathi besireportele bese siyathatha sikudlulisele othukela ukuze sibareportele size senze ngisho ama follow up. Sinanama case ke a data back to even last year. Abantu nje banibona nani sesihambile indawo ezahlukahlukene bahlala nendle emajaldini abo. Abanye babo bahlala ngisho nanendle even phakathi nasendlini. Sibekadladla ezindabeni ze-1KZNTV ngisemnambithi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu silindele nengosi yomnotho masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Owezemidlalo uxwayise abalandeli. I-FOSKOR iwuhlomela umlilo oseRichards Bay kanti bahlalela uvalweni kwamashu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli izimakethe zivalele u19.51 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.75 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.56 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$1,820.75 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$84.07 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo.
umqeqeshi wezokusubatha uMichael Sponge Seme, uSatuse Amagalele enyamazane uStefan Mokoka. Iqembu labesilisa lakuleli libuya nendondo yethusi kuma-World Athletic Road Running Champions abengempela sonto eLatvia. Iqembu ke lika-21 km belakhiwe uThabang Mosiako olale kweyesithupha ngesikhathi esingango-59 minutes 52 seconds. uMokoka oqede kweyeshumi-nanye ngesikhathi esingango-1 hour 29 seconds. Kuze u-Elore Gellen oqede kweyeshumi-nantathu ngo-1 hour 56 seconds. No-Precious Mashele oqede kweyeshumi-nesishagalolunye ngo-1 hour 1 minute and 13 seconds. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngiyazikuqisa iza namhlanje hlangabeza ithimba nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.